coming in, blessed going out. The blessing of the Lord makes me rich at no sorrow. Somebody declare, I'm blessed. Somebody declare, I'm blessed. I want us to read the word of God. Kafushane bazalwane sizwe uNkulunkulu ukuthi uthini. Amen. Open for me the book of Lord Jesus, Romans chapter number 8, verse number 11. The mind governed by the flesh is hostile to God. It does not submit to God's law, nor can it do so. That is verse number 7. Let's jump to verse number 11. And if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of his spirit that lives in you. Jump to verse number 13. For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live. For if you live according to the flesh, you will die. But if the Spirit you put to death, but if you live by the Spirit, you put to death the misdeeds of the body, you will live. Thani umuhamba ngokwenyama uzofa. Kodwa umuhamba ngokukamoya uzophila. Bese uthi umoya okuwe ubulala zonke izinto eziyiminako yenyama. Hallelujah. Phinda futhi uthi umoya okuwe ubulala zonke izinto eziminako yenyama. Uma uhamba ngenyama uzokufa. Azalwane selokhu siqale lenyanga sikhuluma indaba yokuthi uNkulunkulu usinike ini bazalwane. Usinike ini uNkulunkulu? Ngesikhathi umoya ohlala kithi ufika wafika ulethe ini? So lo moya ohlezi kuwe ukunikeze ini? Amandla okulwa neminako yenyama. Ngoba wonke umuntu ohamba ngemnyama wenza njani? Uyafa. Glory to Jesus. Glory to Jesus. So on Sunday ngithenge nina, the Spirit of God has given us the power to overcome fear and timidity. Are you still here, bazalwane? And mina nginifundisela ukuthi nazi. Yeah. So umoya kaNkulunkulu mawufika, ufike wasinika amandla to overcome fear. We are bold as lion. Izwi kaNkulunkulu lisho njalo lithi abantwana bakaNkulunkulu lithi they are bold like lion. We are not cowards. We are not timid. Oh hallelujah. Oh hallelujah. But the same Spirit of God has also given you power to break sin's grip, to live holy. To live umoya ongcwele masufikile kuwe ufika ukunikeza amandla okubulala uthando lwesono. Ukunikeza amandla okuphila ubungcwele. Igama lithi holy lisho to be separated, lisho kwehlukaniselwa. Hallelujah. So umoya kaNkulunkulu wonke umuntu ohamba ngawo uphila impilo ehlukanisiwe. Yingakho sikudoubt ukuthi umoya ongcwele wafika kuwe uma impilo osayiphilayo ingahlukene nalutho. Tshela makhathani siyahlukana uma sefikile umoya ongcwele. Sihlukana neminako yenyama.
kunezinto ezithandwa inyama umoya angazithandi. So ingakho umoya sefike kuwe wahlala ukunika ke umoya uNkulunkulu isofe. Kulezi insuku ngikhuluma ngokuthi uNkulunkulu ufe ngoba ka withdraw engadepositanga. uNkulunkulu akakulindele ube ngcwele engafakanga qala into ezokulekelela. God is so fair. Oh hallelujah. So uNkulunkulu aka-expectile ukuthi wena usazohlulwa iminyako yenyama ekubeni phakathi kuwe adeposit amandla akusiza ukuthi uhlukane uhlukaniswe. Be holy. Hallelujah. Hallelujah. Yingakho sithi ubungcwele akuzona izikhwepha zakho nokuzama kwakho, kodwa ukwenza kaNkulunkulu. Kusho ukuthi ke wonke umuntu obanjwe igrip of sin umuntu onqabela umoya ongcwele ukuba asebe. Awutshela makhalashani yekisa ukuvilaphisa umoya ongcwele kuwe. Yekela ukuvilaphisa umoya ongcwele kuwe. Umoya ongcwele ufuna ukusebenza, inkinga wena uyamvimbela. Umoya ongcwele ufuna ukubulala iminako yenyama ngoba bonke abahamba ngenyama bayafa. Umoya ongcwele ufuna wena uphile. I know mangikhuluma ngeminako yenyama, first thing you will think are the overly preached, sensitized sins. Then ucabanga nje yona iminako yenyama uNkulunkulu mina kusho ukuthi akayikhulumi nami ngoba uNkulunkulu uMngcwele wasebenza kimi, mina angijolisi angiphuza angibhemi. Ucabanga nje yona iminako yenyama. Lento yokuthi uNkulunkulu ukubizele emthandazweni ngo2 ulele uzwe uthi vuka uthandaza bese inyama ithi sisalele, iminako yani leyo? Iminako yenyama le. Lento yokuthi umoya ongcwele akuthinte uphaphame ucabanga ukuthi kuyisikhathi sokuvuka, uthi uyalibuka iwasha kusona isikhathi sokuvuka. Kusho ukuthi uNkulunkulu kumemele kameleni eliphezulu uthi ngifuna isikhathi nawe. Bese iminako yenyama ithi akakabi isikhathi sokuvuka ngiphinde ngiyolala. Abahamba ngenyama bayakufa ngoba njengoba bekuvusa nje ngo2 kunengozi afuna ukuba nilungise emthandazweni ukuze ekseni mawuvuka ungabusangena kuyo. Hallelujah. Tshela umakhelwane nje uNkulunkulu usehlukaniselile yena. So you have received the power to live holy. You have received the power to live holy. Iminako yenyama lento yokuthi angiseze ukwazi ukuyoqhubeka emsebenzini, ngiyaresign ngoba bangicasulile. Ucasuke ini? Usuke wambuzana umoya ongcwele sekuyisikhathi yini sokuthi uresign? Kanti umsebenzi owunika uba, umsebenzi owunika uba ngoba mawunike uye bese yakuhlukanisa. The power in you makes you live holy. Uhlukaniselwe uNkulunkulu. Yingakho nofuna ukuthatha umsebenzi wakho akuwena olwa naye, nothula nina bese mina ngiyanilwela. Akulwela uNkulunkulu baxabane bodwa uxakeke kowenze njani, basuke bathinta umuntu ongahambi ngenyama, ohamba ngokukamoya, hamba ngokukamoya. Manje ke wena izimpi zakho uzilwe enyameni, uzilwe enyameni, kanti siphila kumoya. Njengoba siphila kumoya yonke into siyenza sikumoya.
bazalwane bami, ngaphambi kokuba udecide anything uboqala uyebheka ewashini lakamoya. Awuyaphileka ngcwele bazalwane, kuyaphileka ngcwele bazalwane, ya kuyaphileka ngcwele bazalwane, ukuthi manje masikhuluma ngobungcwele esontweni kwahlukanisa. Mamncube abazalwane abayizwa kahle lento ngoba seyalahleka emakhaya. Mama umthimunyo into yobungcwele bazalwane, phela ubungcwele lento yokuthi ekhaya khona isitulo sika baba. That is holy, that is holiness. Sehlukaniselwe ubungcwele lobo. Yabona ke mawuyazi lento ekhaya khona isitulo sika baba, awuzukuba nayo inkinga esontweni makuthiwa isitulo sika mfundisi. Ngoba wena uhambi ngenyama, mawusenyameni uzothi yini bona abanikwa izitulo ngoba njengoba uJesu esasifela sonke siyalingana, isihenqo sethempeli sada. So kuyenzeka umuntu ahambe ngenyama zamavesi. But the Spirit of God came inside us and He gave us power to live holy. Yingakho siyazazi izitsha zasethempelini engathintwa. Ngisho emakhaya, ekhaya sibuyisa iorder. Sithi ingane izogibela embhedeni kababa nomama, sithi akungenwe ekamereni labantu abadala, ubungcwele lobo. That's holiness. But you see, the reason we have a problem of teaching that in the kingdom is because it has seyilahleke emuva. So now it is the duty of the church of Jesus Christ to bring back the kingdom order. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, yingakho la ibandleni kunamadoda obaba ubani obaba uchiyo obaba usibe obaba mangikhuluma nabo ngumpostoli angime nje ngibagqolozela. Mangikhuluma nabo ngihlala phansi, bahlale phansi bese siyakhuluma. That's holiness. Touch your neighbor and say live holy. Live holy. Live holy. Live holy. Live holy. Abantu abaningi abawanga bewiswa ukuthi uNkulunkulu waxabana nabesontweni, baxabana nabazalwana abahlulwe ukuphila ubungcwele. Live holy. Live holy. Live holy. Awuveli nje ubungcwele lobo ukuthi indoda yomuzi yahlonishwa. Ubungcwele lobo. Bazalwane bami. Amen. Awuvumi namhlanje emthandazweni. Awuvumi namhlanje amen emthandazweni. Yangoma noma ngikhuluma nomuntu athi yebo. Ngisiqedela mntana mawukhuluma nami. Ya ebungcweleni asithi nje yebo. Ngisho sikhuluma noNkulunkulu sithi yebo uNkulunkulu. Ebungcweleni awukwazi ukuvela uthi yebo, fanele uthi yebo mama umthimunye, yebo ma, yebo gogo, yebo sis, yebo bhuti. Ubungcwele lobo. The Spirit of God, when it is inside you, He teaches you, He gives you power to live holy. Funa ukukhombisa lokungcwele busizaphi. Wolahlekelwa izinto zakho. Mambisho bungayithola kusisiphumi ngenxa yokuthi uhlule ukuphilisana naye ngobungcwele. Uma uqeda ukuthandaza ngolwesini sanibona nemthandazweni. Uma uqeda ukuthanda, yes bazalwane. Uma uqeda ukuthandaza emthandazweni, uNkulunkulu ubheka umuntu azomthuma kuwe. Ngoba uNkulunkulu usebenza ngabantu. Njengoba sithandaza nje namhlanje ukhona uNkulunkulu abalungisayo ukuthi beze nempendulo yomthandazo wethu. Kodwa manje uzothi uyafika umzalwane ulethe impendulo, the Spirit of God in you umvilaphisile umoya kaNkulunkulu kuwe. He has not given you power to live holy. Uhlula ukuphila ngobungcwele. Uzothi uyakhuluma nawe umthatha umbhekisele. Tshela makhana thana uNkulunkulu uyasebenza. Sanibonani bazalwane bami. uNkulunkulu wenza njani? Uyasebenza. Ngaphuthwa impendulo yakho umzalwane eze nayo ngoba wena uyilinde kumpostoli. Yingakho uyedwa umuntu okwazi ukumphilisa ngobungcwele umpostoli kuphela. Abanye abazalwane ubabona ubazi.
uhlulwa ukuphila ngani ubungcwele is to separate things, is to put order. Emayithi uNkulunkulu yibani ingcwele ubani amingcwele usho uNkulunkulu zehlukanisele nihlukanisele mina. Hallelujah. Manje mawuzohamba ngenyama bazalwane bami uzothi usuthandazile ifika impendulo ungayitholi. Ingakho ke kuthiwa abahamba ngenyama bayafa. Bazalwane bami ukufa ukufuna into ungayitholi ukufa. Ukufa ucinga into ungayitholi ukufa. Ukufa uhamba uyaluza uyoyibheka kodwa ungatholi. Ukufa uhamba ungafiki la uyakhona. Ukufa lokho bazalwane. Ukufa lokho. Ukufa ungqongqozo nomphelo okungavulwa. Ukufa lokho. Inkinga kaNkulunkulu ukuthi usebenzisa umuntu sisinombuso ukuvula. Manje wena ukwazi ukuphila ngobungcwele nabantu. Niyazi bazalwane bami ukuthi khona umuntu ongathi ezulwini sekubhaliwe ukuthi uyaqashwa kule nkampani namhlanje ahlulwe ubungcwele kwi security guard egate ahlulwe yini bazalwane phela ubungcwele akukona ukukhuluma ngezilimi ukuphila impilo ehlukanisayo sewafika umoya ongcwele kuwe ngoba mayisefikile ukufundisa ukuhlukanisa uthi ufuna upeqela security egate lithi security awuzungena ungasayinanga uthi no ubani wena mina ngine degree wena uno matric athi ubaba security awuzungena upeqe athi ubaba security yazi yini ubungcwele obuthi ukuyihlukanisela ukuhlukanisa noma ngaba kanawo matric une authority udinga ngisayine ngoba khuluma iauthority ustake egate aqala ama interview ngaphakathi umenyezo uHR passage awukho ukuphi ustake egate uhlulwa ubungcwele liphi ibandla likaJesu okuthiwa liyobonakala hawu ungezwe abantu mabesidelela bevuka ukusutha bethi ngoba mawufala izindwele zethu bethi bayobonakala ngezithelo zabo akushiwo lezi indwele kusho ukuthi uyakwazi ukuphila ngobungcwele uyobonakala ngani ngezithelo abakaNkulunkulu ababonakali ngokubhodla kakhulu abakaNkulunkulu abazwakali ngento eziningi kuzwakala ngeora yabo. How you treat people at work, how you treat people at home, how you treat people at church. The Spirit of God, when He comes upon you, He will give you power to overcome fear. He will give you power to live holy. To be rude is not to be brave. So don't take your rudeness and call it braveness. Touch your neighbor and say, live holy. Tell me, can phila ngcwele? Awu, yabona ke manje sengiphendula umuntu okade ezothandaza ukuthi into yakhe istakephi akudingeki imbeleko. Live holy. Phila ngcwele nabantu. Impendulo yakho ikulomuntu omdespisayo. Impendulo yakho ikulomuntu ombukela phansi. Impendulo yakho uNkulunkulu uzothuma yena. Impendulo yakho. Ngathi ngiyiprove lento engifuna ukisho. uDavid abafowabo belambile. Impendulo yendlala yabo yayiDavid. Kuthiwa ekhaya bamnika isikhaftini. Kwathiwa hamsela abafowenu basempini. Yena akekho ngane empini ngoba yena akayena uhlobo lithe malibukwa la ekhaya.
lwafanele ukuyokudlwa. Kodwa noma engelona uhlobo olukwazi ukuyokudlwa, uthenjiwe ngempendulo yendlala. Basempini kodwa balambile. Umuntu ophethe impendulo yendlala yabo yiloshiwe ngoba kungamfanele ukuyoko. Ngithi mina noma bekubuka kungathi akukufanele, kodwa ezulwini kuzothunywa wena ukuba uyoba impendulo yomndeni wakho, uyoba impendulo yesizwe, uyoba impendulo kulowo muzi, wena uyoba impendulo. Uyoba impendulo wena. Soba impendulo in your generation. Generation ekubukela phansi ngoba wena uyanga esikoleni, so because wena wafunda emfeni ibomvu, wena wafunda wena ngeshethi liyelo, wena i-generation yakho yona yafunda multiracial. Ngisho isho because it's because kodwa kuvele kuthunywe wena isikhaftini. That is why the Lord will give you an idea that is so innovative that even those who went to the multiracial school, they didn't even think about, because the Lord wants to make you an answer. Oh, sanibonani kulenhle mthandazweni. Sanibonani mthandazweni. Sithe masideclare la, sathi Lord, give me an idea that will change my situation. Give me an innovative idea. The Lord will bring an idea to a nobody, because that's how the heavens choose. That is why mawumuntu ongcwele fanele ube namehlo okubona bese uphila ngcwele nabantu bonke. Singakuphuthi isikhaftini ngoba sifike ngoDavid. Hallelujah. Hallelujah. Ingakho kuleli bandla lengathele nama-asha asibuki ngokuthi ugqokeni bese kuthiwa hayi ngoba ugqoke kanjena ngakayyohlala ngaphambili. No. Niyophutha uDavid esefikile. Bazalwane bami. Uthi uJesu ngelinye ilanga ngiyothi ngangilambile nangangipha ukudla, nithi inkosi kwakunjani? Uthi mina lo wafika. Ngafika mina ekhele manje nanganginika isitulo. Tshela makhathani phila ngobungcwele. Phela lento yakho yempakamo nje uhlala usihlinele ngathi wena unuka kangcono kunathi sonke. Imisebenzi yenyama leyo. Mayife imisebenzi yenyama. They tiptoe around you. They don't know how to greet you. Ngoba wena uhlala uhlinile. Magworship. Asivumi isandla ukuphakama kunamathumbu phela emakhwapheni. Thina ngathi siyahlanya nje. Isiphaka. Sandla. Jesus. Siyadumisa sithi Yesu langa lomphe umzalwane obanjwe inyama. Bonke abaphila ngenyama bazofa.
uyitshele uyifonele imisebenzi yenyama leyo. Mina ngiyadoubt ukuthi umoya ongcwele wafika kuwo, ngoba umoya ongcwele bayifike kumuntu umnikeza amandla okuhlukanisela uNkulunkulu. Yingakho makudunyisa uNkulunkulu, umuntu ohlukaniselwe uNkulunkulu, uma kudunyiswa uNkulunkulu, akekho umuntu ohlukanisela uNkulunkulu ukuthi mangabe kudunyiswa uNkulunkulu wakhe kufanele agujwe, kufanele aphampwe, ubanjwe imisebenzi yenyama. Akuvumi nje namhlanje, akuvumi nokuthi ngikhulume. Bazalwane, ake nibe ngcwele nina. Hayi bazalwane, ake sibe ngcwele, ake sibe ngcwele. Uyiweda awunansi imisebenzi yenyama. Ngiyazi ukuthi wena ucabanga imjolo. Phuma lapho, phuma emjolweni wena. Phum. Sila. Wena ubanjwa imisebenzi yenyama njengoba uyiweda. Namhlanje siyahleka nawe uyasihlekisa. Sasa sothi sibuya kanjalo awusahleki nathi. Unguqunguqu. Asikwazi ukuthi unjani. Uzalona nama mood swings. Wamukela muphi umoya ongcwele? Ngoba umoya ongcwele mayifika udila nama moods. Awuphile ebungcweleni wena. Ubanjwe inyama. Fanele sihleke mawuhleka. Asazi ke namhlanje ukuthi ngabe kwenzakaleni. Sonke sikhombisana ngalo. Sifuna ubona ukuthi ubani ozosukela ingonyama yomndeni. Phela ingonyama namhlanje awuthintwa. Lento nje obuyenza la awuyenze esontweni kuphela, uyenza nasemsebenzini. Ngabe kade wapromotwa baxakwa ukuthi uyingonyama. Asivale bazalwane, abahamba ngenyama ayofa. Bayifika umoya ongcwele kithi, usinikeza amandla to live holy. Ngonyama yomndeni, kodwa wena uyona yakaJuda. Uyisigoloza nje isimehlabo. And le ndawo uyenza kuphela la ekhaya nasemsebenzini, uyenza nakini. Umzali wakho ngisho efuna ukukhuluma nawe ufanele aqala abheke iweather. Iyanetha namhlanje noma libalele. Uma wakhe ekhuluma nobaba wakho bekhuluma ngawe nobhuti bakho abadala bayabuzana bathi iweather inje kukhulunywa ngamatemu makushiwo wena, kodwa umntwana kaNkulunkulu osindisiwe ngoLwesine uzobushusha amakwayikwayi neBhayibheli. Nisale ngahle sisaye enkonzweni. Babekhuluma ngawo babuzana ngamatemu. Njani iweather? Athi baba hayi ngathi ligoqubela likakanethi lona. Abazali bakho ahlule ukukhuluma nawe kodwa umntwana kaNkulunkulu wathi wamukela muphi umoya? No mpastor, anginayo kuyona leyo nkinga ukuthi nje nginama boundaries. Yabona kumzalo noma seyikhuluma seyisingisa into esengisa isono. Esengisa ukuphila emanyaleni, ekuphila enyameni. Amanyala la ukuthi ngiqatha amanyala ukukipita kuphela. Nawe uyafana nokipitini. Ingakho nje ungenalo ilungelo lokho uma la ukhomba abantu. Ngoba nawe uyafana nabo. Wamukela muphi umoya wena? Umoya noma imimoya? Imimoya ngemimoya. Ubanjwa imimoya, hayi umoya. Ngoba umuntu obanjwa imimoya vele uba nguqunguqu. Ngoba kusuke kuvuka ugogo ngelinye ilanga kuvuka umkhulu.
sifikile samukela umoya ongcwele usinika amandla. Umzalwane akabi wedwa, umzalwane uba nobuso obodwa. Ngisho kukhona into adlula kuyo. Hawu, ngicela ukuyiBhayibhela lento. Lithi izwi likaNkulunkulu noma nizile ukudla. Lithi ninganjani bantu bami, ninganyukubali. Wena unyukubala ngisho ungazilile ngoba vela ukwazi nokusila. Lithi ninganyukubali, lize lithi nigcobise ubuso benu bucwebezele. Kusho izwi likaNkulunkulu. Lithi ngisho uzile ukudla ulambile, niyakwazi bazalwane ukulamba kwe-fasting. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu unganyukubali. Lithi bangama-hypocrite labo bakhombisa ngisho ebusweni ukuthi bazilile. Akabonga uJesu, alibonga ivangeli. Abaphila ngenyama bayokufa. Mayifika umoya ongcwele kithi usinikeza amandla ukuthi siphile ubungcwele. Bazalwane bami, uthi uJesu phiwe yibani njengani abantwana. Uthi bandi, uthi the ones who want to inherit this kingdom must be like these children. Uthi vumelani abantwana beze kimi ngokuba umbuso ungowabanjalo. So the ones who want to inherit this kingdom must be like children. Injani ingane, ngisho ingane ungakhuluma nayo manje uyithethise uyishaya mama umthimunye, after 2 minutes ingane ayinyukubele. Wena saba ngisho ukukhola into order la isontweni. Ngiyeke hambani niye emakhaya. Kodwa ngesonto saye kingdom life. No wonder kini bengalifunda lezo futhi nihamba bangifuni uwe. Tshela iqiniso mina. Kinga uwe. Ukuthi nje uma wakho, ubabu wakho, usisi wakho, ubhuti wakho ukhole into order ngomsombuluko nangolwesithathu. Hayibo. Lo mbuso unjengolabo abanjengabantwana. Ungowalabo abanjengabantwana. Lo mbuso bazalwane. Lo mbuso lo, you can never inherit it usabanjwe inyama neconsi. Umzalwane nani? Ngisho ngane bhakede ngane yakwethu. Ngiyakubona umbuso uyofa, ubulawo ukuhamba ngenyama. Umzalwane oneconsi. Thina sazi ukuthi siwumndeni, sazi ukuthi sisadlala nawe. Wey. Ubani yena? Akathintwa. Hayibo. Ubanjwe imisebenzi yenyama. Tshela umakhelwane thana mawuhamba ngenyama uyofa. Cela ukuvala inkonzo. Cela ukuvala inkonzo. Bengikhuluma ne-worship team ngomgqibelo. Ithi bantu bami niyakwazi ukucula. Nibanjwe umsebenzi wenyama obizwa ukudelela. Ngicela ukusondela eduze kweni bazalwane kancane bese siyathandaza. Uyazi yini phuma ukuthi khona abazalwane abasindisiwe abakhuluma ngezilimi abadelelayo? Babanjwe yini umsebenzi yenyama? Bazofa. Kushisi. Ngoba nje ukudelela. Uyazi yini ukudelela? Nizulanisazi mina ngasemakhaya ngazi isiZulu. Ukudelela ukuthi wazi into okumele uyenze, unqume ukungayi, unqume ube intentional futhi. Usukuthi nobona bazongenza. Ubona ngizoshawuba. Uzokeze kimi. Leyo into ukudelela. Ukudelela ukuthi wazi ukuthi fanele ngizothandaza. Ukunquma ukuthi angiyi. Hayi ukuthi khona isimo esikuvimbile phela bazalwane ngeke sithi umuntu akungavimbeki.
mayifuna uvimbeka ngeke sisho njalo kodwa isinqumo nje osithathile sokuthi angiyi ukudelela leyo nto ngoba you know what to do which is right but you decide not to do what you are supposed to do because you want to see what will happen if I don't do what I'm supposed to do. And you carry this because everything you do becomes your habit. Then you carry lo msebenzi wenyama to the work environment where you work. You know what to do at work, but you decide not to do it. You sit on the computer ka Home Affairs, bafika abantu bazomqueue, bazokwenza ama-ID, awubenzi lutho ngoba wena ku-Facebook ubuka imadlanga. Ukudelela lokho akukona ukuhlulwa umsebenzi, ukudelela. Uyadelela kodwa usindisiwe. Uyadelela. You know that the report at work is expected at 3. But you decide not to do the report. Because ufuna ukubabona bazokwenza. Wena unenyunyana wena. Kokenyunyana wena, nginenyunyana ne-shop steward mina. Kusho wena, uvuka uwedelela. Ubanjwe imisebenzi yenyama yet you have the Holy Spirit in you. And then you come to pray for promotion, acceleration, salary increment, and you expect God to answer you when God has already answered you with the Spirit that must teach you to live holy, and you are failing to listen to the Spirit of God. Ukudelela bazalwane ukuthi wazi ukuthi inkonzo ingena ngo9 wena ufike ngo9 akukona ukuhlulwa isikhathi ukudelela. Udelela. Uday 1 usukuhlulwe isikhathi. Uday 2 udelela. Because njengoba sehlulile kuday 1 you then see ukuthi ingoba ngivuke ngo6 sase siyangihlula isikhathi. Kuchaza ukuthi kuday 2 ukuze isikhathi singangihluli fanele ngivuke ngo4. Thanini amen la endlini. Upho amen emthandazweni. Awutshela ukhathana waziphendula uJesu. Let me tell you what you're doing. You are announcing in the spirit that you are not ready for the next level. Because the next level needs people who are competent. The next level need people who live holy. The next level need people who understand what is holiness. You are declaring in the spirit ukuthi nezakhe izinto ayifike noma ilanga selishona. Mangifikile nje esontweni noma ngafika sebezophuma kusho wena nezakhe izinto uyimemeza kanjalo ukuthi magcina ezifiki noma ingafika senginezisini sengaseze ukuyi-enjoya. Ngenyama bayofa kodwa umoya kaNkulunkulu okithi ulwa nayo yonke imisebenzi yenyama. Umoya kaNkulunkulu okithi the dunamis power of God, the exousia power of God. Hey bafalane bami, we put death the deeds of the body. Lo mthandazo, I'm putting death
ngithatha all the deeds of the body, yonke imisebenzi yenyama ngiyayibethela. Ngakho ngisho neyakho akekho okuhlebile kumpostoli. Ukuthi interest njengamanje usemsebenzini wokubethela, wokubulala yonke imisebenzi yenyama. Ukudelela uthi ekhaya utsheliwe ukuthi la ekhaya igate liyavalwa ngo-8. Wena uhambe ungabuyi ngo-8. Futhi ungazihluphi nanokufona ekhaya ucela ushwele ukuthi u8 nangu usungishayile emgwaqeni ngisendleleni. Futhi athi ngikutshele wes ngisho athi uye enkonzweni ukudelela. Akuthi nje uma umelene nevangeli lami oPaul bahlushwa nami ngiyahlushwa ngenxa yevangeli uyadelela. Akho vangeli la ohlushwa ngenxa yakhe. Uma wakho akasonto ubaba wakho akasonto akayile kulelo sonto. Wena okwakho ukuthi ufone usho ukuthi njengoba umthetho uthi 8 ngiyaxolisa ngisendleleni besiba enkonzweni kusuke kwabambezeleka. Ngoba nayo lento yokwenza abazali bakho bahlale bangalali bebukana newashi beyibuza ukuthi engabuka uphi ngoba bathi bayakufonela ucingo lu-off luphelelwa ibhetri uyadelela. Iphela kanjani ibhetri ungekho ekhaya? Ayipheli nje ibhetri yomzalwane osindisiwe. Ayipheli nje ibhetri yomzalwane osindisiwe onomoya kaNkulunkulu. Ayipheli bazalwane phambi kaMoya oNgcwele. Ayipheli ibhetri efonini icime yomzalwane onomoya oNgcwele. Ayipheli bazalwane, ayipheli. Ngoba njengoba unomoya oNgcwele ukunikeza iwisdom. Umoya oNgcwele ukunika yini bazalwane? Iwisdom. Iwisdom ithi angibe ne-power bank. Iwisdom ithi angibe ne-cable. Iwisdom ithi la ngifika khona angibheke indawo engizocharge kuyo. Unamuphi wena umoya oNgcwele uphelelwa ibhetri? Wo sothandaza nawe la sasa uyafonelwa. Impendulo yomthandaza kade siwenza nawe la. Wena uphelelwe yini? Ngoba sikufundisa ukuthi umzalwane akaphelelwa ibhetri. Uphuthwe impendulo yakho bethi safona ucingo lwangangena. Ngoba lento yokuphelelwa ibhetri uyenza intentional ufuna umkakhe angakutholi efonini. Nali ivangeli bazalwane. Nali ivangeli bazalwane basezulwini. Bantwana basekhaya nali ivangeli. Umzalwane nje akaphelelwa ibhetri. Kaphelele umzalwane ibhetri. Nje nginiyeke. Awuthi nginiyeke sengithe sukumani khona nizoya emakhaya athi nginiyeke. Kodwa umzalwane aphelelwa ibhetri. Uvesi bani? Pastor Lungi chapter 1 verse 1 umzalwane kaphelelwa ibhetri. Obazalwane bami uthi uqeda ideal uyothi uqeda ukwenza iproposal ye-deal of millions. Lento yakho yokubhayiza yokuphelelwa ibhetri usindisiwe. Bavele nkathi uphuma nje bavele bakufonele bafuna ukuthi buya sale sesayina. Bangakuthole efonini wena ibhetri uzoyicharge after 3 hours usekhaya. Awuthi ngintshela futhi bazalwane into yesibili. Umzalwane osindisiwe oyi kingdom citizen onomoya oNgcwele akaliziba ucingo. Noma inamba engayazi kanjani? Umzalwane osindisiwe uyawubamba u031. Uyawubamba u011. Akaliziba ucingo. Uyazi ngobani bazalwane? Ngoba umzalwane osindisiwe uhlala izandla zakho zilindele ukwamukela impendulo kuNkulunkulu.
and awumazi uNkulunkulu ukuthi uzothumela u031 noma u011 ukuthi aphendule umthandazo wakho.